Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangane nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe ku-channel like i-video ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka i-video wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwe-video uyayibuka. Sikuthande TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Ingane zakwethu sikubhekela-ke nje kuyindaba okuyizona eyihamba phambili neyitrendayo kulona-ke usuku lwanamhlanje. Inhlangano elwisana kakhulukazi-ke nokuba khona la kwabantu bokufika abanganawo amaphepha noma-ke abala ngokungemthetho ilwisana nabo-ke ukuthi-ke abalishiye izwe lethu babuyele emakubo. I-March and March ithi-ke okwamanje ngeke isasebenzisana naloyo owayengumsakazi woKhozi FM uNgizwe Mkhune. I-March and March ithi uphenyo lwangaphakathi luthole iy'nsolo zokuthi-ke kukhona osopolitiki namaqembu osomabhizinisi abazama ukuphazamisa nokwehlukanisa amalungu ayo. I-March and March iphinde-ke yathi-ke kukhona iy'nsolo zokuthi kunokwamukela kwemihlomulo ngenhloso yokudayisa nokucekela phansi inhlangano ye-March and March. Ngenxa yalokho sebenqume ukuthi-ke ngeke besasebenzisana noNgizwe uMfokaMkhunu okwamanje, basalinde uphenyo luqhubeke. Like i-video, subscribe kwi-channel uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Izikuthande TV izohlezi khona la inilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwi-video elandelayo.